Kwezihamba phambili izindaba kwisambane namuhla sibika ukuthi umama ukhala ngendodana yakhe eyabulala umuntu esihlala ethuneni likamufi eCenturion. Umholi we-Action SA KwaZulu-Natal uZwakele Mncwangu useveze ukukhathazeka ngokufaka kwesichuse esikhulu sikaMandela eMoses Mabhida Stadium eThekwini, kanti kulimala abafundi engozini yemoto eyenzeke eBoksburg namuhla ekuseni. Ezindabeni zesambane uzethulelwa nguSiya Mthethwa, sawubona mbukeli. Umama ukhala ngendodana yakhe eyabulala umuntu esihlala ethuneni likamufi eCenturion. Umama ucela usizo uthi ingane yakhe uSibusiso yabulala umuntu kodwa yangaboshwa, kwathi noma amaphoyisa esefikile wakhombisa ukuthi nangu uSibusiso obulala umuntu avela ambuka amaphoyisa abese yahamba. Manje inkinga uSibusiso uvuka njalo ekuseni ngovivi awuhlala ethuneni lalomuntu ambulala, afika ahlala usuku lonke aze abuye makushona ilanga. Lokho kuthiwa ke ukwenza insuku zonke. Usiza cela ke lo mama uthi ufuna umuntu ongalapha ingane yakhe ngoba lento imbulala iphila. Uthi ngabe kungcono kube lo muntu waloya uSibusiso ngabe wavela umbulala kunokumbona enjena. Sisendaweni yaseCenturion eyaziwa ngokuthi kuse Oliven Hotspot. Kunomuntu kwemhlamba ozibuza ukuthi kuphi Oliven Hotspot. Oliven Hotspot ikuphi? Singasho ndisithi sentshonalanga yePitoli. Namhlanje sambele uMagogo iye wasibiza ekhala ukuthi indodana yakhe yabulala umuntu. Kodwa ke ngizocela ukuthi udaba ngilinikele kuyena. Magogo, asikunikeze ithuba ubingelele ekhaya bese uphinde uzithula igama nesibongo. Hello South Africa, ndimlu uMagogo waEntrex. Uba umntanam ubulala umuntu. Ndicela nincede nina because lo muntu lo akayityila endlini, utyala ayohlala la egraveyard lo muntu abulalayo. Magogo, it seems like you are struggling with isiZulu. Can you speak with any of your comfortable language? Yeah, I'm Afrikaner. Yes, you can praat Afrikaans. Ek vra South Africa, kan julle my help? Van ek weet nie wat nie. My kind hy staan op in die oggende, hy gaan eet. Hy eet, dan gaan hy by die begrafnis van die persoon wat hy doodgemaak het. So help my. Please, can you help me guys? Because my kid doesn't want to eat. I don't have a child. Why did people doesn't kill him once? Because I don't have a child in the house anymore. Concern yam Magogo is for someone who doesn't understand English and Afrikaans. Can you please try to mix with isiZulu? Ndicela uncedo. Yes. Because ngoku andinamntana endlini. No, ngifuna uphindele phathi uthi ngcono ukuthi bambulalile. Yeah, why abambulalanga umntanami? Because umntanami ngoku uyatya in the morning, athamaye ayohlala lakhe graveyard. So ndicela nicela South Africa, ndiyacela ndisize lo mntana lo, sizeni, ndicela uncedo. Andiyazi why ayibulala yango lo muntu lo, andiyazi. I was not mhlambe Magogo umuntu osekhaya uzokubuza umbuzo olula othi njengoba wazi nawe ukuthi umntana wakho ubulala umuntu, wena ikuphi okwenzile njenganomzali, kungani umntana kungamisa emaphoyiseni ukuthi aboshwe? Amapolisi bafikile that nangu, but amapolisi bamyekile. So andiyazi mna ndingenaphi mna because amapolisi bamyekile. Oh, wena uza ikuthi iphathi yakho ezumzali uyidlalile wena. Yeah. Magogo, mhlambe uluphi usizo olufunayo? Mhlambe ufuna bakusize ngani ukuthi umntana wakho? Social workers of what? Because ingqondo yakhe ingathi ingqondo yakhe akayisebenzi vele. Mhlambe umuntu ozothi yena umfundisi noma traditional healer awulidinga usizo olunjalo. No, mna ndifuna nethi amapolisi mambambe, then ndifuna nethi social workers bathetha naye. Because hlambi akayenzanga ngamabomu, uyenza ngamastake. So ngoku ndiyabona guilty. What means? Conscious. Yeah, guilty whatever. Uyayibetha kuye. Because lo muntu akalali ebusuku. Magogo, mhlambe inombolo ongatholakala kuyona kumuntu ongafisa ukukunikeza usizo. Inombolo yakho.
is 071 Yes. 80 Yes. 53 Yes. 875. Yes. No, asibonge kakhulu. South Africa nizwile, siyacela ukuthi nimlekelele lo mama ngoba lento iyamhlukumeza, kodwa ke nathi nje siyathembisa ukuthi sizohamba soyibheka lensizwa. Uthe ukhona lapha emathuneni? Ya ikhona. Uhlala ngoku even. Uzotya tonight uzotya. Then 6 o'clock uyangena endlini. Umniki ukutya, ayike ayovasa, ayolala. Akathethi nathi nix. then emini uyahamba eyohlala ethuneni. Yeah, the whole day. Mhlambe ngenimuzwe yemikhala noma ekhombisa iremorse ukuthi uyazisola. Uhlala net so ayibonge, ayijonge so. Uhlala net so ayijonge. Simlandile even. Njengamanje magogo ngicela sisukume sihambe siye ngasendlini khona sizobona ubaba lomntwana la. Sihambe magogo. South Africa le ndoda ayikho endlini njengamanje. Kuthiwa ihambile le ndoda. Nangu ubaba wayo. Nangu ubaba wakhe. Akafuni ukuvela ubaba wakhe evideo. Sibingelele emakhaya, sibingelele umbukeli nabathandi bekhasi leli. Sisendaweni yase Centurion iyaziwa ngokuthi kuse Oliven Hotspot. Njengoba nibona ke sisemathuneni, omunye umuntu ke mhlawumbe udaba oluthola manje uzozibuza ukuthi kwenzakalani. Siye sabhalela umama ekhala ngokuthi indodana yakhe kusolakala ukuthi iyabulala umuntu. Kusukela kuleso sigameka iphindanga yaba right njengoba engasahlali nasekhaya. Kuthi uvuka njalo ezohlala la emathuneni. Sizama ukusonda ngizozama nje kumzuma. Nansi le ndoda esifunayo. Security ngala example. Oh, security. Kwangcono. Ndona. Kunjani Ndona? Ndona. Asikubingelele Ndona uyaphila? Sicela ukubuza Ndona ngabe uyamazi lo muntu lo? Ngiyamutsiba mina nawe. Wamtsiba? Ngiyamutsiba. No, the moment Ranitsi mo has been 3 weeks since Ranitsi. So mayela wenzani? Awuniditulela kuba kho anafasi hayi. Halla. Rumors ba ubulele muntu. Ubulele muntu. Alright. Mhlambe senizamile nodaba kulibika emaphoyiseni noma kubaphathi beni abaniphethe kule ndawo? Like brayo akasibithi mapolice wona muntu harmless udulete. Udulete. Ungakwazi ukusiphelezela siyoxoxisana naye? Asasana. Kulungile Ndona. Mbukele sizama ukusondela kuyo lensizwa le sizama ukuxoxisana naye sibone ukuthi singayisiza kanjani ngoba beseshilo sizoyishiya inombolo ngezansi kamama abangakwazi ukusiza mhlawumbe ngaba befundisi okanye mhlawumbe umuntu okusizayo ngokwesinto asisize lensizwa ngoba kuthiwa since iyabulala umuntu njalo iyavuka izohlala la eduze kwaleli ithuna. Ngizama ukusondela Shobafu ubani igama lakho? Usibu. Sibusiso. Sicela ukukhuluma nawe mfowethu. Hayibo. Umholi we-Action SA KwaZulu-Natal uZwakele Mncwango useveze ukukhathazeka kwakhe ngokufaka kwesichuse esikhulu sikaMandela eMoses Mabhida Stadium eThekwini. Lokhu kuza emuva ukuthi umengameli waseNingizimu Afrika uCyril Ramaphosa evule ngokusemthethweni izichuse eziyisikhumbuzo zikaNelson Mandela kanye noOliver Tambo eThekwini ngesonto ledlule. Umncwango uthi akubonakali kunengqondo ukuthi kube neMoses Mabhida Stadium kodwa kufakwe isichuse esikhulu sikaMandela kunokuba kufakwe esikaMoses Mabhida okunguyena igama lakhe lisetshenziswe kule nkundla yezemidlalo. Uthi abantu abaningi bazibuza ukuthi kungani kungafakwanga isichuse sikaMabhida ikakhulukazi njengoba inkundla ingenye yezinkulu eNingizimu Afrika futhi ibizwa ngegama lakhe. Uthe nezivakashi ezivakashela kule ndawo zingathanda ukwazi kabanzi ngoMoses Mabhida futhi zithathe izithombe eduze kwesichuse sakhe. Umncwango uthi kunesidingo sokucacisa ukuthi kungani ngakhethwanga ukufaka isichuse sikaMoses Mabhida kule nkundla ibizwa ngegama lakhe. Iyona ke isichuse lesikaMadiba esila eMoses Mabhida. Njengoba nibona nje akho umuntu oshutha la. Kodwa akangikho lapho. Engikukhona ukuthi akuwenza umqondo kumina angazi komunye ukuthi ungakhanda istadium esikhulu njengoMoses Mabhida. I'm sure abantu abaningi who are tourists will want to know who is Moses Mabhida azaqanjwe nge-stadiums. Manje ukuze ukhandeke ke that attraction ngoMabhida bezokwazi bani uMoses Mabhida
kungani ungafaka isitejo sakhe sibe ngaka njengesika Mandela uzofaka sakhe sincane lapha kuncanyana Josi sika Moses Mabhida akwenza umqondo kumina ukuthi istadium ungasibiza ngomunye umuntu kodwa ufaka isichwe somunye umuntu sibe sikhulu ngoba istadium sibiza ngoMoses Mabhida kwama isichwe sesikhona esika Mandela now uthini ngoMoses Mabhida shula ngamazwi why wamnike honoring ye stadium if wam recognize kwenye level ngoba clearly kusho uMoses Mabhida abam recognize kwi level kaMandela so mina kwenza umqondo kumina ukuthi ungafaka isichwe sika Mandela eMoses Mabhida Stadium ekubeni uMoses Mabhida naye kuthiwa is one of the heroes equally so no Mandela is a hero in our country ubungesifaka sika Mandela kwenye indawo uma ngempela ke you are desperate ukufaka uMandela eThekwini akuyenzi sense kumina but mhlawumbe umunye ngayenza sense but kumina akuyenzi sense ukuthi why ungafaka isichwe sika Moses Mabhida sibe ngaka umuntu mayiza la ezeMabhida afika abona uMoses Mabhida emkhulu kangaka hayi uMandela eMoses Mabhida. Nokho imeya yaseThekwini uSeril Xaba ekhuluma ngesikhathi kuvulwa ngokusemthethweni lezi zichuse elihlonipha amaqhawe omzabalazo uthe uNelson Mandela kanye noOliver Tambo badlala indima enkulu emzabalazweni yenkululeko yaseNingizimu Afrika yingakho kubonwe kufanele ukuthi kufakwe lezi zichuse njengendlela yokubahlonipha. Imfanekiso la uzothi khona uma useThekwini ungahambanga ungadlulanga lapha ukuzothatha ithombe uzokhumbula iqhaza elabanjwa elabaholi and kumzabalazo walelizwe and ubaba uOliver Tambo wakha isisekelo sokwakhiwa kweningizimu entsha uyakhumbula ukuthi waqhamuka nalo kwabakubizana ngeHarare Declaration okuyona eyayibeka imiqathango eyakufanele iqale udlule kuyona ngaphambi kokuthi ingxoxo zoguqulwa lelizwe kabusha and zingenzeka ngaphansi kwazo and uMadiba wase ethatha ke lapho wase akha ke ukwakhiwa wasiqala umsebenzi wokwakhiwa ke kweningizimu Afrika kabusha kuke ama-grounds uMadiba akhona njengamanje la umfanekiso wakhe umekhona lapho enza khona washiya khona umlayezo engicabanga ukuthi lo mlayezo abaningi abazange bawu-understande ngaleso sikhathi laso ethi abantu eNingizimu Afrika ekhuluma ngalabantu baseNatali abavale imboni zokufa and bathathe imkhonto yayo izagila zayo ibhamu namaphangazi baphose olwandle babusha lokho ngesikhathi kuvutha iKwaZulu Natal and ngesikhathi sodlame kwaku 2 weeks after ekuphume kwi-prison addressa inkumbi zabantu lapha eThekwini leso statement sikaMadiba isona ke esaqala ukukhombisa ukuthi uMadiba and uzoba umholi ozo-emphasize kakhulu ogxila kakhulu ku-issues zokuthula kwi-issues zokubuyisana kanjalo nakwi-nation building ukwakha lelizwe kabusha and indeed that became his philosophy during his tenure in government. Abafundi balimele engozini yemoto eyenzeke eBoksburg. Kube nengozi yemoto namhlanje kuseni empambanweni yomgwaqo R554 noHeidelberg Road endaweni yaseRoodeport eBoksburg. Kubikwa ukuthi imoto eletha impahla ishayise itekisi ethwala abafundi washiya abafundi abaningi belimele. Abasebenzi bezimo eziphuthumayo bafike ngokusheshsha endaweni yesigameko lapho belaphe khona abalimele ngaphambi kokuthi bathuthwe bayiswe esibhedlela esiseduze ukuze bathole ukwelashwa kwengeziwe. Amaphoyisa kulindeleke ukuthi aqhubeke nophenyo ngodaba lwembangela yale ngozi. Ungaphakampi. Yo mama, ngeke ngizofika late mina manje emsebenzini ngengila. Cishe nje ngiba ku-accident. Taxi bavele bayichayisa phambi kwami, phethe abantwana besikole. Phethe abantwana besikole itaxi bachithe bonke. So ngicela ungidlulisele nakuborentshe ukuthi uzoba late balela abantwana la kubi kuyabheda. Sibona sishisa izindaba eziphambili zosuku. Sibheka izindaba ezihambe phambili ezinkundleni zokuxhumana namuhla sibika ukuthi
i-ANC inikele ngezinkwa emphakathini ngaphansi komkhankaso othi One Loaf One Family. Kusabalale ividiyo ekhombisa amalungu e-ANC enikela ngezinkwa emphakathini ngaphansi komkhankaso othi One Loaf One Family. Kule video kubonakala wesifazane echaza lo mkhankaso ethi ngaphakathi kwe-ANC there is life. Waphinde wathi one loaf means a lot, ekhombisa ukuthi noma isinkwa sisodwa kodwa singenza ihluko noma singasiza umndeni othile. Nokho le video idale ingxoxo enkulu ezinkundleni zokuxhumana lapha abantu abaningi bekhombise ukungayizwa kahle lento. Abanye bathi African National Congress kufanele ivume ukuthi ihlulekile kwezinye izinto kunokuthi iqhubeke ngokwabela abantu ama-food parcels esikhundleni sokuletha intuthuko eqhubekayo emphakathini. Abasebenzisi bezinkundla zokuxhumana baphawule ngezindlela ezahlukene, abanye begxeka lo mkhankaso kanti abanye bethi noma usizo luncane kodwa lusiza labo abaswele. We are here from the ANC, One Loaf One Family, from the ANC. ANC, there is life, so one loaf means a lot. Thank you. Siyabonga kumama uBernie Swarts. Yeah, Deputy Minister. Kuboshwe izihlobo ecaleni lokubulala ngenhloso yokuthola umshwalense ka10 million eLimpopo. Amaphoyisa aseLimpopo abophe abantu abaningi okubalwa kubo izihlobo mayelana necala lokubulala okuthiwa lenziwa ngenhloso yokuthola imali yomshwalense wempilo ebalela ku10 million. Leli cala lihlobene nowake waba usayitshela amaphoyisa uRachel Kutumela. uKutumela waboshwa ngoMfumfu ka2024 ngesikhathi esasebenza kanti kusukela lapho wamiswa emsebenzini. Njengamanje uKutumela uboshwe kanye nabanye abathathu okubalwa kubo udadewabo, indodakazi yakhe kanye nomfowabo. Phakathi kwabanye ababoshiwe kukhona izelamani kanye nesangoma. Kuthiwa-ke laba basola ngokuthathela abantu abayishumi imishwalense yempilo ngaphambi kokuthi labo bantu babulawe ngokuhamba kwesikhathi ngenhloso yokuthi kutholakale izimali zomshwalense. Amaphoyisa aqhubeka nophenyo ngalolu daba njengoba basolwa bebhekene namacala okubulala, ukukhwabanisa kanye nokuthola imali ngokungemthetho. Okay. Yeah. Uma sibheka izindaba ezihambe phambili namuhla sibike ukuthi umama ukhala ngendodana yakhe eyabulala umuntu esihlala ethuneni likamufi eCenturion. Umholi we-Action SA KwaZulu-Natal uZwakele Mngcango useveze ukukhathazeka ngokufaka kwesixhusi esikhulu sikaMandela eMoses Mabhida Stadium eThekwini kanti kulimale abafundi engozini yemoto eyenzeke eBoksburg namuhla ekuseni. Sizibeka lana-ke izindaba zesambane zosuku lanamuhla kanti ungasithola zigcwele ngokuvakashela i-channel yethu ye-YouTube ethi izindaba zesambane 1 noma uvakashela iwebsite yethu ethi izindabazesambane.co.za. Asiphinde sihlangane futhi noma kanjani ngosuku lakusasa nezinye izindaba. Sivala ngodaba oluthi umengameli waseBotswana uAdvocate Duma ujabulise abantu abaningi ezinkundleni zokuxhumana ngemuva kokubonakala icula lokholo laseNingizimu Afrika elithi ukholo lwami ngonyuka nalo. Abantu abaningi baze bamfanisa nowayengumengameli wakuleli umnumzana uJacob Zuma ngobugagu kanti abanye baze baveza ukuthi lo mengameli waseBotswana kungenzeka ungumXhosa wase-Eastern Cape. Ukholo lwami ndonyuka nalo, ukholo lwami ndonyuka nalo, ilubambe ngesandla ndiyongena nalo ekhaya. Ukholo lwami ndonyuka nalo, ukholo lwami ndonyuka nalo, ilubambe ngesandla ndiyongena nalo ekhaya. Noba kunzima, noba kunzima, noba kuyenyuka kodwa ukholo lwami ngena nalo ekhaya. Noba kunzima
noma kuyenyuka kodukhulu lwami ndiyongena nalo ekhaya ayo matata ayo matata ayo motimo ayo matata matata ayo matata ayo